213. An employee is any person excluding an independent contractor, okay, who works for another person. Yabona umuntu owumsebenzi umuntu osebenzela omunye engayisebenzi yena. That is an employee. Siyayidefine manje employee. Umuntu nje esebenzela wena kusho ukuthi lo muntu yini uyi-employee, wena wini uyi-employer. And the employee nayo kufanele uyazi ukuthi yini umsebenzi wayo. Njoba ngisho nje ngithi ke mina ke any person, yayibona lento, any person in excluding the independent contractor who works for another person or for the state and who receives or is entitled to receive the remuneration. Kusho ukuthi kufanele akhokhelwe, kube umuntu okhokhelwayo. Yabo. So, and then kusho ukuthi in the simple term, an employee is a person who works for an employer under the contract of employment. Nakho kukhona document very important kinina ke bafowethu, nina ke any MK Labour Desk. Uma ufika emsebenzini, before uba ngumsindo, before wenze yonke into, ask a contract of employment. I am told fanele u-attende i-issue ye-contract of employment. Ukuthi contract of employment ikhona yini, ithini i-contract of employment. Because any contract of employment that doesn't favor the employee, ngowaka basic condition of employment noma ngowaka Labor Relations Act, if it doesn't favor the employee, that contract of employment is null and void. At all. Ungabo ngathi i-contract nje ehambudu engenayo indlela ecacisayo ukuthi siyaphi la isikhona. Umsebenzi ubenefita kanjani? Khona ama-contract of employment benefitisa only the employer, not the employee. Yonke into ngisho ama-leave uthola ukuthi i-employer ne-upper hand. I-employer futhi ayifuni ukuthi abantu bathathe ama-leave. Uma uthatha i-leave ithi i-leave without pay. Uma uthatha u-sick leave ithi u-sick without pay. Uma uthatha yonke into khona abangawatholi ngisho ama-maternity leave. Yeah? Angakakhulumeki ngelokhoze nge-family responsibility yethu thina madoda. Abukona izinto abangayitholi nje. Yabo? So it's very important to understand that, my comrade. It's very important. Singabi abantu abathanda ukuyongena einkampanini singenayo information. Kufanele singene izitolo zonke but sine information. Ukuthi ke uma ngena la into engizoyifuna ile nale. Contract of employment is the first thing that you need to ask. Umuntu ethi usanda kumqasha fanele abe nayo ka 3 months. Uma kuthi umuntu under probation fanele abe nayo ka 3 months i-contract. Bese kuba ukuthi uyamkhokhela futhi according to the minimum wage. Naturally. So it's very important bafethu to understand that. Now, okay, receive payment in their workplace. Yeah. So the main duties, as main duties of the employee, to perform their work honestly and responsibly. Uma uyokhulumela umsebenzi ungakushiyi ngaphandle ukuthi naye umsebenzi une responsibility yokuperforma umsebenzi wakhe ngokweqiniso nanokuba responsible. Ngoba abantu i-experience enginayo nje
Uma umuntu kwafika enkampanini wazomkhulumela wazomlwela lo muntu akasafuni ukusebenza. Useyuyena manje usetshela bonke abantu ukuthi bangasebenzi umsebenzi mabeze ukuthi bakhathela bayihlalele nje. No, that is not right. That is not true. Kufanele umuntu mase semsebenzini asebenze, athembeke emsebenzini. Futhi abe responsible. Yini ke ngisho njalo? Kubalulekile ukuthi abantu sibatshene iqiniso sibamelayo. Ungabatshena amanga ngoba for the sake of benefiting ilokuze I-trust yabo, but at the end of the day uyabalimaza. Abaza abantu futhi bazi ukuthi basebenza ama-hours amangaki. Ngabe umshawushile nje emsebenzini umuntu osebenzayo asebenza umshawushile nje. Ayikho le. We need ukuthi to control ama-hours. Umthetho ke sizofika la usitshena khona ukuthi umuntu usebenza ama-hours amangakanani. Now, to follow reasonable instruction from the employer. Uyawuzwa umthetho akasho ukuthi follow instructions, but follow reasonable. Uma kuukuthi nithe angikorobhe la, angikwazi ukuthi mangiqeda la ningise kwenye indawo, mangiqeda ningise kwenye indawo. It doesn't work like that. Kufanele icontract yami ngitshela ukuthi mina ngikolobha kuliphi ibhilidi ku floor number bani icontract le. Ngingena ngasikhathi sini, ngiphuma ngasikhathi sini, ngihola malini, ngithola nini le mali engiholayo. Angazi noma bakhona nabantu abangizwayo. Icontract fanele ibe detailed. Yabo? So it's very important ukuthi abantu bangavele basebenze nje to protect the employer's property and interest. Ufanele umqashi oqashiweyo azi ukuthi unelungelo naye une role to play ekutheneze njani a protect impahla yomqashi. Yayizwa lodwa, protect impahla yomqashi. Asibatshene lokho. I-interest yena ukuthi umsebenzi ukhule. Mayiqashile awukhulu umsebenzi so that kuzoqashwa abanye. Asifake lento kubo. Lesi spirit sokuthanda umsebenzi asisifake. Ukuthi uma ngabe uthanda umsebenzi wakho, one fanele kuyiprotect ini impahla. Uphinde futhi wenza njani? Uprotect i-interest. I-interest ithini? Ithi ayikhulu ibhizinisi. Nawe shono njalo uthi ngisebenzela ukuthi ikhulu ibhizinisi so that kweminye imizi uphinde qashwa abantu abazosebenza. Then ke to maintain confidential and work in a good faith. Khona izinto zasemsebenzini ongeke uvele ukhulume ngazo noma kuphi ngoba phela you know ukuthi ungathi uyakhuluma ngaleyo nto kanti usutshena igilamkhubu ukuthi siye enkampanini ziyokwenza ziyoqhekeza noma zenze ini. Khona ke ilokuze ke izinto ekufanele ungayikhulume noma kuphi noma ikanjani. Bese to respect company rules and policies. Uma kuthiwa wena ungena ngo7, ngena ngo7. Kubalulekile lokho. Because abantu benza njani uma kuthiwa angene ngo7 ufika yena ngo5 minutes past 7. Mangabe inkampani siqala idila naye abesebuya akhumbule ukuthi ikhona iMK Labor Desk. Uthini umuntu ongafuni ukungena ngesikhathi emsebenzini? Asithi simkhulumela kodwa sibe sazi ukuthi no wenze wrong. Sikutshene eqala sisodwa ukuthi wena wenze wrong. Uyazi ukuthi ungena ngasikhathi emsebenzini. Because people they tend to abuse i-assistant mhlawumbe usukuyi-offerisha kuyo umuntu. Okay? Alright. Employer-employee relationship. What does that means? Ake siye ey'tolo mhlambe ke ngicheke ukuthi nithini ke la mhlambe imibuzo edingekayo. Ake sibone ukuthi nje ebalekile
hayi laba abantu abahlala njalo bembamela ukuthi makuthiwa nje ungena la usukungenele bona ukuthi bakhuluma izinto ezinye ezihlukile kunalezo ezikhulumayo. Ngizophendula lokho okubalekile ongabalekile ngixolela awon entertain imibuzo engabalekile. Can I have your contact number, Baba? Yes, my number is my number is 060-590-5029. Bese kuzothi kakhulu basic saraliyani yasezimayini. Okay. I-basic salary yasemayini ideterminwa ukuthi wenzani emayini. Mhlambe ke umuntu angazi ungangichecka futhi eceleni it's 060-590-5029 ngoba ubiyela mbeni ungibhalele kahle ukuthi uthini ngoba kufanele ngikwazi ukuthi sixoxe si-engage ngendlela okuthi ethi uyakwazi ukusizakala. Ukuthi wani lapha. Okay, mina baba ku right yini ukuthi ngihambe ngedwa mangibophe umqashi wasesemei. Mawukwazi ukuyimela ungahamba wedwa ukuthi phela uba vulnerable mawuwedwa esisemei. Ngoba no commissioner abanye bakuma payroll abantu, so kunzima ukuthi ube wedwa wasiseme. Very difficult. Bayenza impilo yakho ibe worse. Asiqhubeke ngenzela ukufunda nje lokho zimbuzo ngenzela ukubuza umbuzo mayingasekho imibuzo asiqhubekeni bafethu. Nangu umpazi ethi cishe bonke ekunjalo futhi. Okay, asiqhubeke. Ngiyafuna abafowethu ukuthi nonke niwakha ama-MK Labour Desk. Ngiyazi ukuthi abanye abawona umkhonto. Nizaneni ngapha angazi ukuthi ubani ungaphulenda uthi nizaneni ngapha. But ngiyafuna ukuthi niwakhe ama-desk kuyo yonke indawo. Ukuze abantu bakithi bakwazi ukusizakala. Ileyo nto nje bengifuna China. iChina yephi leyo bafu kuphi nendawo lapha neChina. Sicela nifike emkhanya kude niqale egethini. Ayisiyeza ke lapho. Ayisiyeza lapha egethini don't worry. Sizobe sikhona. Yeah. Ngiyacela ukusho ukuthi asiwakhena ama-MK Labour Desk sikwazi ukuni-emailela yonke into efanele sini-emailele yona nikwazi ukucontacta ngoba into esifuna nahambe niyosiza abantu. Okay, China Mall, Joburg. Okay, we will refer your matter Linda kulaba base Joburg bakwazi ukukusiza. Sesi lucele kaningi usizo baqhaphazekile abantu lapha. Okay mfowethu. Alright, okay. No sizofika lapho ubani uZwelihle. Yeah, sofika uZwelihle. Nawe Zwelihle ngiyacela ukuthi u-understand into ethi kuzomele bafowethu ningene ku MK Labour Desk @gmail.com. Ashe simoto ngo-2023. Alright, laba ngiyayifunda le but it's too fast. Sicela nifike eMarket Johannesburg City Deep abantu ababhala twala ngeskill sabo. Okay, ababhadalwa ngeskill sabo while making videos. Okay, ngiyabona futhi case whereby iMK Labour Desk lapha eLokhuzeni eGoli khona la ekuma kwa Lokhozi emarket yakhona.
esithi ding angazi kodwa ukuthi ke bekumkanjani but ngiyabona iMK Labour Desk bashilo ukuthi balapha okay ngasenda iform yami ngoJuly till now no respond ngicela ungene lapha kule ya number sengiyaqedela uyayibona lonto okay kodwa manje ngaphelelwa umsebenzi nge-11 August uthi umqashi ngesazo ibhadala imali yakhe kwakumalini leyo ungayibhadala umqashi kubalekile phela ukuthi usithinte lapho mfowethu ke sik-advise siza ukuthi malini le umqashi ayifunayo nayisayine lapho ngoba yonke i-debt eyenzeke emsebenzini kufanele uyisayine mawungayisayinanga akuyona i-debt yakho okay siyacela nibuye eScometal Group Union Junction or Scometal okay bafo ulungile we'll do that nisifakele phela o like bakwethu nibadedele nje o like inhliziyo fanele sifuna lento leyalokhu zethu ibe nayo lento ivavavum uyabona lo TikTok usho na ukuthi hayi cha usho ukuthi ibe successful ilokhu zethu ilento i-platform so ngiyazo-ke ngiyabonga abafowethu utetele nje let's tap guys please ngiyabonga Jabulani algorithm Ngcobo yes bosaza ngicela ukubuza baba uma uxosha umuntu icontract ingaphelile kumele yini umkhokhele yes of course uma umuntu uthekuyena une contract okay ikhona yini i-Labour Desk eWitbank yeah ikhona iMK Labour Desk eWitbank ngiyacela ukuthi ungithinte kuleya number zokunikeza ama contact number khona yeah iyenze uma ngabe umuntu umxosha nisayine i-contract of employment wamxosha lo muntu you are deemed ukuthi umkhokhele zonke lezi inyanga okade uthe umqashele zona injalo nje noma umcompensate unless une reason yokuthi yena uphule umthetho wecontract ngicela ukubuza ukuthi Thekwini nganithola kuphi nakho sinenkinga eThekwini Conobia okay lapha sise Sangro House e1308 Sangro House e1308 asiphinde lapha eSangro House e1308 lapha sikhona uma ngabe ubona ukuthi ucindezelekile emsebenzini useThekwini around iTheku sikhona lapha eSangro House siyabonga lapho bafowethu ko like sibonga kakhulu kuyasilekelela nathi lokho okwenzeka baba kodwa bangakhokhelwa abafowethu okwenzeka baba kodwa bangakhokhelwa abafowethu okay noma ngawuzwa kahle umbuzo phambili ngodaba labasebenzi phambili Zola Xaki phambili ngicela ukusho ukuthi lapha sizoyikhava leya ngicela ungene lapha na uyixoxe lapha egroupini yethu kulapha kule ya number ngininikeze yona kusasa ngizoyichecka le number ngoba ngizwa abanye bethu ayingeni ngizwa abanye bethu awukwazi ukucommunicate ngale ya number but le number yona number yase-office sizoyichecka ke kodwa kusasa siyabonga ngo like buyani lana eNelspruit kuyadlalwa ngabantu la okay siyabonga ubalo Mr Gumbi siyabonga sizoba organize eGauteng nabo bathatha inxaxheba ngolwesine oluzayo ngizobuya nezinamba zonke zama province ngizobuya ne-KZN ngibuye neGauteng ngibuye ne-Northwest ngibuye neMpumalanga ngizoqala ngalawo awu4
so that nizokwazi ukuyiformisha nihambe nema-ofisi ethu niyocela ulwazi. Ngibingelela kwi-MK Labour Desk security, ngicela ukubuza ngalama ayike uma usayina i-contract without a full understanding yayo bese bengafuni ukuthi uyivale. No, ngicabanga ukuthi i-contract of employment umthetho wakhona uthi uma ngabe umqashi ekunikeza i-contract of employment fanele uyifunde, akunikeze ugoduke nayo, uhambe uye kumuntu ozoku-interpretela ukuthi wena i-contract of employment ithini. Okay, siyabonga Mapholoba ngomsebenzi wakho muhle. Thank you. Uthi mina ngiyafuna mkhulu sidlala la yini enzima ukuthi usebenze nalama doda asebenza kahle kanje. Okay, angizwa ukuthi lo mbuzo uthini. Mkhulu asidlali yini uthini lento leshow, angiyazi kulungeleke. Uma ufuna siqhubeze ngena enambeni yethu, sinenkinga enkulu, sicindezelekile and size safuna ukuya kwi-strike manje sifisa ngathi kuthi ningaba okay. Ngicela usithinte lapho, ungayi kwi-strike singaxoxile bafowethu, ngicela ningayi kuma-strike singaxoxile. 060 590 5029 uma sesiya kwi-strike please. Musa Shenge mana nge-strike maye angayithuba elanele lokuthi uyifunde. Okay, uma engakunikanga ithuba elanele ukuthi uyifunde, ngicela usithinte thina sizokwazi ukufanele umqashi wakho simnikeze imigomo nemibandela. Sibhalele inamba kwaze kwanzima manje, naqala ngathi ngiyayibhala le namba yonke lento namhlanje. Uma umqashi eniholela izimali ezingafani ithini leyo nto, sitholakala kanjani? So bafowethu ke bengifunda nje ama-emails nango sengibhalele kahle lapha bafowethu uyibukeni. Ubani uNgcobo, uMaNgcobo Mapholoba mfowethu, ngiyabonga ukuthi ungisize. Standerton GS College efuna ukuhle security akukho ne-leave. Cela ungithinte mfowethu, ngena kule number kusasa, ngizobe ngiphendula kusasa, ngizobe ngikhona nje e-office ngiphethe le number, phendula wonke umuntu ekufanele aphendule. Yonke abantu ababuza imibuzo mhlambe bangaphenduleka, ngiyocela bayifake kule number noma kwi-email. Cela ungiphe inamba 060 590 5029. Injalo mfowethu, injalo Shenge. Umafoko wawulahlelani engewuthanda lo mbuzo, ubongibuza lapha egroupini, ngizobe ngikhona. Ngicela usisize range siyithole imali ye-COVID, kodwa sesasebenza siklina abaholidi esibhedlela. Okay, ubanulelo, alright, ulungilelelo soyixoxa nale groupini. Baba sinenkinga sekuphele unyaka solo siku probation as new drivers. Ayikho ke leyo ke boys, ayikho leyo. Gijimise lo, gijimisa nje ilokhuze probation iyu-3 months. Mase u-3 months is deemed to be permanent. Injalo nje. Asidlule sesiyaphela njalo isikhathi sethu. Okay. Okay, baba basibhalisa ama-shares ngosuku olulodwa kule amayini ngohlelo lwe-BEE, kodwa masiphuthuma ayifani. Mayisiphuma ayifani.
okay so ixoxa lapho koza nayo sizozama indlela ukuthi ilunge sawubona baba unjani ngike akubhalela yazi iTala Bank livale yonke into contract yo contractors okay kuyabheda okay mfowethu ngizoyicheck ilokhuze yakho uyavela umthetho othi kumele ukhokhele iuniform emsebenzini ayikho ke le awukho umthetho njalo awuyikhokheli PPE unless uyilahlile uyayikhokhela uma uyilahlile kanti uma ungayilahlanga awuyikhokheli PPE yeah no siyabonga bafowethu kakhulu siyabonga ama likes siyabonga kakhulu ama likes next week sizobe sikhona futhi sikhuluma ngayo iMK Labour Desk siyacela abafuna ukuyiformisha basithinte as early as possible siyabonga baba ngicela ubuza ukuthi ngofona yini kule number yes ungafona shenge kule number ungafona mfowethu ungafona siyabonga kakhulu ayinawushaya ucipheza ke manje ulike ungampela futhi andlali ngawo siyabonga kakhulu nayo ke yaphela ke isikhathi sethu ngokujwayelekile ke kujwayela ukuthi base ku 1 hour bese yaqala ke ishaya nanka ama puzzles siyabonga kakhulu may God bless you nilale kahle uNkulunkulu anigcine nje kahle nonke